ngiphethe nje into encane nabazalwane engifisa ukuba siyibheke la qala kuLuke chapter number 23 verse number 34. Siyazi lawa ukuthi amanye wamazwi uJesu akawakhuluma esesiphambanweni. Uthi baba baxolele ngokuba abakwazi abakwenzayo. uJesu ukhuleka lomkhuleko usesiphambanweni. Akalindanga ukwehla kuze ukhuleke. Okay? Ngizokuzwa manje bazalwane. Amen. Kusho ukuthi uJesu wabaxolela ezwa ubuhlungu. Akalindanga ukuthi ubuhlungu ebudlule bese yabaxolela. Uthi uJesu, Father, forgive them for they don't know what they are doing. Jesu ukhuluma noma ukhuluma lamazwi noma ukhuleka lomkhuleko kusasebuhlungu uphakathi ebuhlungwini kodwa uthi uJesu kimi angilindanga ukuthi ubuhlungu budlule kodwa ngabaxolela ngisabuza ubuhlungu. Amen. Yeah. Akashongo ukuthi futhi bakuzwane ngizobalinda baxolise bese ngiyabaxolela. Amen. Kodwa bathi besamshaya, bathi besamgwaza, bathi besambethela. Lithi iBhayibheli wayesesiphambanweni okusho ukuthi izipikili zasengenile emzimbeni wakhe. Kodwa uthi baba baxolele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Oh Lord Jesus. Mkhuleko umuntu okhuleka uJesu. Mina bengithi uJesu uzobalinda. Ukuthi bacela ukuxolela qala bese yabaxolela kodwa uJesu uthi in the midst of the pain I'm going to forgive them. Okusho ukuthi nathi sila in the midst of our sinful nature wakhetha uJesu ukuthi ngizobaxolela ngisho noma kukhona lapha ngaphandle onayo njengamanje uma kukhona ngaphandle wenza into ephambene nento kaNkulunkulu uNkulunkulu umxolele yenza leyo nto. Amen. Akalindi akalindi uma siza mazohlanganyela siza sonke sinezinto ezithize esibhekene nazo kodwa ngaphambi kuba ngiqale ngishumayela namhlanje ngithi khona umkhuleko wakhuleka uJesu wathi baba baxolele ukuba bakwazi abakwenzayo. Ngaphambi kuba nje ngiqale bazalwane ngishumayele ngiyafisa ukuthi nje kube into eyishoyo le ngaphakathi ngoba uma ungabaxoleli ngeze kungayizwa nalento le enzoyikhuluma ngoba iunforgiveness iyahlupha bona nje umuntu uma ungamxoleli njengomuntu ophuza upoison abhekelwe umuntu ukuthi uzofa yena khohle ukuthi uphuzwe uwo lo poison kodwa uJesu wathi isiqalekiswa ngeke sihlale nami uJesu mina ngizobaxolela ngibaxolele bengakalifeki. Amen. kuMatthew chapter number 6 iBhayibheli lithi okay asiqale nje la eqaleni bazalwane kahle ngiyaxolisa bazalwane slow vele ke ngizongizwa nje lapha bese ngibingelelile bazalwane. Amen. Okay sifundeni uMatthew chapter number 6 Jesus. From verse number 5, uJesu yabafundisa la uthi and when you pray you shall not be like hypocrites konke lokho but useyabatshela ke la ku verse number 5 but uthi but you when you pray go into your room and when you have shut the door pray your prayer to the Father who sees in secret will reward you openly. Mawufunda verse number 7 uthi and when you pray do not be like what. Verse number 8 therefore do not be yokukhazela futhi but ku verse number 9 usethi manikhuleka nokhuleka kanjena our Father who art in heaven baba wethu okuphi wasezulwini. Uma ufunda futhi kulokho kukhona la khona abafundi bakaJesu beza kuJesu bathi babasifundise ukukhuleka. Umkhuleko uyafundwa nje bazalwane. Asisho noma ngayini. Yeah, uthi uPaul mayibhala ngikhuleka ngengqondo bese ngikhuleka nomoya.
uma usakhuleka ngengqondo usukhuleka ukufundiswa uma usukhuleka ngomoya usukhuleka uholwa amen. So umkhuleko nje into efundayo beza kuya abafundi uJesu bathi baba sifundise ini ukukhuleka njengalokhu uJohana abafundisa ini abafundi bakhe. So umkhuleko yini into efundayo, it is a ministry within the ministry. Kumele sifunde ukukhuleka kanjani ukukhuleka. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen. So uma sifunda la bazalwane lithi iBhayibheli bangahleka ngaleli verse. Amen. Let's in this manner therefore pray, our Father in heaven, hallowed be your name. Amanye amavesi athi help us to honor your name. Amen. Uma liqhubeka bese lithi your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Amen. Umoya ongcwele ke uvele nje wahlala nje kimi ke le verse le elithi your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Kusho ukuthi kunentando kaNkulunkulu ekuphi esezulwini. Uma sikhuleka sikhulekela leyo ntando ukuthi ayenzeke kuphi emhlabeni. Lithi iBhayibheli your will be done where on earth as it is where on heaven. The will of God will not take you where his grace will not sustain you. Yes. Because when we are praying sikhulekela intando yakhe. Ayikho ke mnandi ukuthi intando ukuthi uthabise intando kaNkulunkulu. Yingakho uma ufunda uLuke 22 uverse number 42 lithi iBhayibheli if it is your will let this cup pass by. Ngisho nakuJesu waze wayeGetsemane efuna intando kaNkulunkulu. Ungazakala ngathi kulula masifunda leli verse ithi your will mayenzeke intando yakhe emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini. Kodwa nakuyo uJesu lo singenile lo ngaphakathi kuthi naye wake waqakeka ngolunye usuku asebhekene naso isiphambano. Wabonakala eGetsemane eyobuza intando kaNkulunkulu. Wathi baba let this cup pass by. If it be your will. Kwakungekho mnandi kwakubuhlungu. Nginalento lenhliziyo nami ukuthi intando kaNkulunkulu angeke yise la khona umusa wakhe ngekugcina. Amen. La intando yakhe usiphimise khona umusa wakhe kusho ukuthi uNkulunkulu uthumela umusa wakhe phambili. Umusa wakhe ukulindile phezu kwentando yakhe uNkulunkulu. Angazi noma bazalwane ngeke nalahlekelwa yena abathandiweyo. Angazi ukuthi uyabazi lokubuhlungu ukulahlekelwa umuntu othandiweyo wakho. Kusuke kuyintando kaNkulunkulu. Noma singenzani okusala kodwa kuyintando kaNkulunkulu. Kodwa bheka namhlanje wena usamile. And awumile ngamandla akho umile ngomusa wakhe. Ingakho ngithe the grace of God will not take you where the will of God will not take you where his grace won't sustain you. We are sustained by the grace of God. Simile ingenxa yomusa kaNkulunkulu. Utohlabalela kangcono ngimbonile uNkulunkulu isandla sakhe siphezulu kwami bese ngilanda ikhona imisebenzi yakhe ethi umusa wenkosi ngiyawubona njalo njalo. Umusa wenkosi esiwubonayo njalo njalo bazalwane. Lithi iBhayibheli your will be done. Oh my God. Jesus in heaven as it is and will be done in earth as it is in heaven. Sizoxakeka into nje esihlakayo ukuthi the will of God is always contrary to our will. Mawufunda phezulu lithe your kingdom come. Umzalwane lo usesindisiwe. The kingdom has come. Bengikhuluma nje noma ongcwele ngale ukuthi kulula ukuthi abantu basindiswe. Kodwa kunzima ukuthi samkele intando yakhe. Siyayikhulekela ukuthi yenzeke emhlabeni kodwa sithi uNkulunkulu ayenzeke far from us. Ngoba intando kaNkulunkulu mayifika ihlezi imelene neyethu. And until we sacrifice our will, oh my God, noma siyayikhulekela kanjani le yakhe ngeke yenzeke ngoba le yethu isaphila.
So singabazalwane sikhulekela intando yakhe kodwa eyethi saphila ngaphakathi kwethu. We are praying for souls to fill KMCC, but the problem is uNkulunkulu le-issue ngathi intando yethu isaphila. As young people, we love the Lord. We have the zeal of God. We are filled with the Holy Spirit, but the issue is we are still alive to ourselves. Siyibona ngani lento? Intando yethu isaphila. Kusathi makudlula usizo ngizizwe nginyakaza ngisho kodwa uNkulunkulu wami intando yalomuntu isaphila. The will of God is contrary to our will. And until we align it, lakho intando yakho uNkulunkulu wami athi uNkulunkulu esezulwini kufanye noma ekuwe ngaphakathi. Ngoba you are the only teacher ekwazi ukuhlala ukukhona kaNkulunkulu bonke ngaphakathi. The same praise uNkulunkulu akayithola ezulwini uyayithola yini kuwe? The same glory lithi iBhayibheli ingilosi ziyadumisa sezingcwele uyamthola yini lokho uNkulunkulu ngaphakathi kuwe? Noma sisindiswe nje masiza la phambili kuphela, noma sisindiswe nje makuyisande kuphela, noma mhlawumbe sisindiswe masibona ubabuzwana. Amen. Into ebuhlungu babuzwana, earth is the only place where we are given a chance to sacrifice our will. You can miss it, but angeke ukwazi. You will never get this opportunity again to sacrifice your will. Ngoba umhlaba uwona wodwa unikezwe igunya ukuthi ube indawo la khona esikwazi ukunikela lentando yethu. We are still alive to our will. That is why we are in this kingdom. But we are so frustrated by so many things. And these are things that are not supposed to even be frustrating us. Angisho kasindisiwe. Sisindisiwe simamkelile uJesu njengenkosi nani usindisi wani wempilo zethu. But inkinga intando yethu isaphila. Ingakho noma umuntu omusha nasekhaya usaphendula noma kanjani. Uhlonipha la esontweni. Sikubona ungcwele la esontweni. Kodwa ekhaya uma wakho umthatha nje. Ingakho naye ahluleke ukuthi aze la ebandleni ngoba kuvele kube ngazi ukuthi izinto esifundisayo. Yeah, kuvele kube ngazi ukuthi izinto esifundisayo. Kanti wena. Now, let us akekho umuntu osacrifice intando yakho. Wonke umuntu unentando kumele isacrifice. Wonke umuntu unento ephambi kwakhe kumele isacrifice. What is it that you are willing to sacrifice? Yini lekubambile uthi Paul yini engahlukanisa nothando kaKristu? I know my brother, my sister, you love the Lord. I know you want him to use you. But the issue is you are still alive to your will. So the one on earth must sacrifice his will so that the one in heaven can release the will. Amen. Ngoba noma ingehla le sisembusweni already. Ngikhuluma abantu abasindisiwe already. Noma ingehla leya kodwa mayifica lo esebambe yakhe intando. Ngeke yenzeke. There are so many things uNkulunkulu akasibekele zona. Inkinga we are still alive to ourselves. We are still alive to ourselves. Angazi ngoba bazalana nginambona nomuntu osedlulile emhlabeni. It's a mystery umuntu osedlulile emhlabeni. It doesn't matter selaka nje. It doesn't matter noma ungamhleka noma ungamhleba. Akanyakazi stuff. Until we become like that in the things of God. Like now we are not shaken by peace. So many struggle with the will of God because they haven't sacrificed their will.
uthi uJesu baba mabe intando yakho, let this cup pass by, not my will. Usho useGetsemane, but your will. So into enkulu these days, it is between our will and his will. uNkulunkulu akakhuluma noJona ngolunye usuku, wamthuma kuphi enini, uJona waya kuphi eThalashi, and ihlezi yenzeka lonto, where God send us somewhere and we decide to follow our will. But it is my prayer today that may God have mercy upon us, including me. Ngoba uma sifunda izwi uThabiso, izwi siwe sikufundela ukuthi sibe sifunda lokho uNkulunkulu ayikusho ngaleso sikhathi ukuze sizothola lokho akakusho manje. Yes. Imystery nje yezwi le, imystery yeBhayibheli ukuthi awufundi into akayishoyo manje, kodwa ufunda lokho akayikusho. Ukuze uzothola lokho akakushoyo manje. Yingakho kuze kube ngathi liyabhoma nanezitori eziningi ukuthi vele wayesho. Kodwa manje lokho akayikusho khona into akayishoyo manje, and ifihliwe lento akayishoyo manje, ifihle lokho akayikushiya. Angazi ngizozana, it's a mystery of the word of God ukuthi sifunda lokho akayikusho. Wayifundisa abafundi more than 2000 years ago, wayifundisa abafundi ngomkhuleko, kodwa manje after 2000 and something years later sabuleka ukuthi uNkulunkulu uthini. Jesus, sifunda lokho akayikusho ukuze sizothola ukuthi uNkulunkulu uthini. Yingakho yonke impendulo esiyidinga, even on the matters of sacrificing our will, it is hidden in the word of God. Amen. Ayifihliwe noma ngisho noma kuthiwa no matter how powerful that man of God is, there is no one that can sacrifice your will on your behalf, including Jesus. He cannot do that. So sinempenkulu these days. Ingakho sekuma la phambili abantu asebethandana nokunye ubulili. Nokudeda basindisiwe, yazi basindisiwe laba. It's the will. It's the will. So these days we have men and women of God who have so many big churches, and yet before God they are supposed to be in Nineveh, although they are in Tarshish. We have countless promises in the Bible, but they are refusing to come to pass. But the issue is intando kaNkulunkulu. I think it's 1 Timothy chapter number 2 verse number 4. Look at the Bible. God desires all people to be saved and come to the Lord. You can be born again and still carry your own will. You can still be born again. Angizange nento eningi today bazalwane. Ngize nalento encane. Just to plead with you to sacrifice. Sacrifice so that you will see his will manifesting. After so many promises, you are the head and not the tail. There's so many out there. But man, this is now pants. When how many have manifested?